Asibonga kakhulu K2B because we worry some about isimo sabantu abasebenzayo sinento esibiza inflation rate whereby the country runners of notes and print more money. Wena uyakujabulela ukuthi sekuno 200 rand omusha kodwa ufuna wazi ukuthi inflation rate the value ye currency ishona phansi the more we print money and now siyabona ukuthi isidingo semali sidingeka ngendlela eyisimanga sathi there is no way ukuthi we can age or pledge people ukuthi bathathe izigubhu bathathe ini ake sibakhele into ngo 3000 rand ezoba commodity affordable as well sibanikeza into esibiza ukuthi iK2B isiwasho ke lesi esakhiwe ngemithi uma ungacabanga njena isiwasho sokuqala mengithembe ngakha lo muthi but isiwasho sokuqala ngisebenzisele kube isiwasho sikaNozimanga khona isiwasho ekuthiwa Nozimanga ngizothi Nozimanga azi ukuthi ngiyayithenga imithi yakhe Babu Dokotela uyayithenga imithi yakhe asekuvumela lokho abayeke abantu ukuthi bathenge uNozimanga o cheap khona labo o 13 rand khona kodwa uma usufika la udayisa khona uthi wahluka kangaka kanti lona usuyifake sebezakhela wona nje ngendlela yangena umsebenzi sifake iwasho zonke ongazicabanga esuke zazo zipotent mekwakhiwa lo muthi lo mase sebenza ukuthi kuba umuthi kodwa futhi onesiwasho nesikucombine ndawonye then umuntu ogquma ngaso 3 days kuphela 3 days kwenele guess what anything engenzeki within 3 days isho ingeke yenzeke le nto yabo we have to tell people the truth if ngikakunika umuntu ogqoma 21 days lento ipledge avese ngiziyenzeke yeah 3 days sikunika lesiwasho uqhuma ngayo only 3 days emva lokho siyeke lento obuyipledge izokwenzeka Babu Dokotela bawesizwa ujabulisa yabo